Mashimane sicela ukufaka la ibhakede ngivela ngangazi ngempela. Mashimane, khawula kithi. Hawu. Uthi Mashimane awumadoda la inkabi yakithi madoda. Nangu Mashimane wayimanga wathi, ngiyamfake la wena kuzo emfake la. Wonke nisengozi ningayazi kwaJim yakhumbula imoto ewephakathi komgwaqo. Ngangayazi yangozi. Ngokulethela lukhozi njalo ngiqhamuda enqaba. Ngayithi imoto le nje phakathi komgwaqo. Sengikutshelile. Kanti nangu umsesekhulumile. Mfana ongihamba la athi basopha sinengozi phambi kwethu. Uqhawula kithi. Ngangazi lutho ngempela. Siyabonga. Siyabonga kakhulu South Africa nangu Mashimane. Siyabonga qhawula kithi. Ngiyakubingelela kuphi nakuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje ukubingelela neke umuthi ndaqoba intombi ngiqhamela amahlaka abanye ezibaqhamela imali thukwazi ngana kwethu ngabe usuku lokuqala la ngathi press yona ke subscribe button share uphinde comment ukhuluma konke uma usubscribe icon yakamba kodwa ke so senze ube wena uqala uthola notification uma ke sikufaka la ivideo hamba phambili ungakhohlwa ukulike njengoba ubona ke uMashimane useXolisile wakhipha u50 laphana okukhomba ukuthi wayengayazi ngempela indoda yebhakede akanaki uMashimane akamazi umsweli face to face abanye bayamxolela ngalokho kodwa abanye bakhulume ukuthi akekho umuntu angamazi umsweli uMashimane beke eseveza ukuthi hey umsweli wangisiza wawunengozi laphana kwaJim lo wangilalela ukhozi ngathi ngiyayifica ngempela imoto ilele ibheke phezulu mina bengingazi ukuthi wena njengoba ke yabonakala uMashimane laphana ekhiphela yena u50 engaphoqwe umuntu njengase kuqaleni njengoba ke kwakuthiwe nangu uMashimane ke abanye bakubeka ngokusobala ukuthi babe yitshela ukuthi uMashimane mhlawumbe indlela naye wayitshela ngayo wayitshela ukuthi kunemali zokurojwa noma kunalabo abantu abahambe bekoleka beqola abantu imali ngana kwethu ama-video amanye uMashimane goloza ngizofaka la ku description ungakhohlwa ukusubscribe ushare uphinde comment uma ukuthi awilandelanga isitori saMashimane siqala ngena la ku description uzothola ama-video amadala la khona uMashimane enqaba nemali nala khona futhi uMashimane eXolisa thina wayengazi nala khona uMashimane njengoba ke kule video eyikhipela yena u50 eXolisa ngana kwethu ngibambe ku video landela kwamanje asibambela ngithanda ubhubho.